Wena utata, awuze la. Kunjani kodwa? Right. Uhamba naye. Cha, ngakhathali. Engabe ukhathele ukhathazwe yini? Eyi yinde le ndlela engiphuma kuyona mntanami. Uphuma vele? Ngiphuma kwaMamkhize ntombi yami. Ngicela ungifonele. Hello. Khuluma noba? Uyithathe phi inamba yami? Facebook. Angikudla nje mina Facebook. Hayi, okay ke. Awubani loyo? Hayi kahle uthanda indaba. Manje kwenzakalani ngefesi yakhe? Selokhu ubuyile nje ubhizi naleyo foni. Cha, awukahle. Akekho umuntu omoyizelayo la. Okokuqala nguma wakho. Hhayi ke, phela mina ngisiye umntwana la. Usuyazwa lana? Hayi sisi, nguma wakho phela. Heyi inkulu indaba exoxa kuleyo foni. Hayi kahle Mandla uthanda indaba. Mandla, Awu sengikhohliwe Ncese. sengiwuMandla manje ma. Hey Ncese mntanami. Hawu ma, ngeke uvele ungitshele nje ungibize ngoMandla ungangitsheli ukuthi ubani loyo. Futhi ngeke ngisakuluka uma ungangitsheli. Awu ntombazane yami, musa ukudlala ngami. Awusale usungunuka. Yeah, my day, yeah, me. Uwele, yeah, lethi leyo ncwadi engiyibhalela umama, ngimtshela ukuthi ngikhumbula umama, umama, leyo ncwadi ngiyibhalela ubaba, ngimtshela ukuthi ngikhumbula umama, umama, yeah. Ngiyaphila njani sithando sami? Usulana? Okay, ngiyeza manje. Ngisakhiya le ndlu. Ngisendleleni. Semkhalweni imithandazo yami, semkhalweni imikhuleko yami, zinyembezi zami kaziwele phansi, uzibulele yena ngoba ngise ufile ufile ihlazo, umkhonto ugwaze ekhaya, baphele abanye, izono zizothethelelwa. Nawe sithando sami kodwa awusasho noma uzobonge njani. Phela nami sithanda sami ngizizwe ngikhumbule nje nangavele nangapholisa amaseko ngayithola nami sengibamba. Kodwa-ke akusenani. As long uzosutha nje. Kodwa-ke na uboshwa uma uzibo uzokuthola ngi. Right. Uzodlisa umuthi. Hhayi, ngiyabonga phela mama, hlala phansi sixoxe yazi. Awusho-ke mama, umntwana wakho. Ngabe samthumela eBridge City. Ngiyacabanga ukuthi sezofika nje manje. Hhayi phela ngiyaxakeka ngifica la uwedwa phela. Kabe uzothini nami ngifica mina? Cabanga usukhuluma ngayazi khona into engifuna ukutshela yona. Ngifuna uku-introduce kena. Hhayi angiyiboni lapho inkinga ngoba phela umntwana umuntu vele futhi umntwana wentombazane. Hayi nami angiyiboni ukuthi angaba nayo inkinga. Futhi after ukuthi kushone ubaba kwakhe nje uyayidinga la bond kababa. Hhayi phela ufike ekhaya mefike lapho kanjena uzoyithola yonke into njena efunayo nemfudumalo futhi into ekhona la ekhaya. Kuyisono sami ukungibona ebaleni. Ufile, ufile, ufile. Ubulawe isono sakhe. Isono sami akakhona. Hawu mntana, usubuyile eBridge City? Sanibonani. Hello sweetheart. Uhambe kahle eBridge City? Yebo, ngihambe kahle mama. Hawu, uzohlala la eduze kwami. Khona into engifuna ukuxoxela yona. Sithando sami. Umandla ke. Oh, uyeke lo Mandla lona. Hhayi uyeke lo ndodakazi. Uyena ubaba wakho ke. Ungambizi ngegama lakhe. Ubaba wakho. Hey bo ma, ubaba kumashona 2 years back. Athandwa, ngikukhuza kanjani? Hlonipha abantu abadala. Sekuzoba ubaba wakho. Usumbuka kanjani umuntu omdala? Hhayi iyekele ingane. Hayi angibukwa yena kubi yazi. Angikwazi ukuyekela le ngane, kumele iziphathe kahle, hloniphe abantu abadala. Okay, ake ngiphume ngishayise ngomoya. Athandwa, we Athandwa wena. Ngikhuluma nawe, indaba uphuma ngikhuluma nawe. Ma, Waze wangiphoxa bo, kukhona isivakashi pho. uma ngiphoxe ngani? Lento oyenzayo niyifunde phi mntanami? Angifundanga ndawo ma. Hlala phansi phela sikhulume. Lalela mntanami, hhayi kabi. Angizile mina ngokukula ekhaya. Ngifuna nje sihlalisane kuphela. Sihlalisane, sizohlalisana kanjani emzini kababa nenye indoda? Hayi bo Athandwa, umuntu omdala lo ukhuluma kanje naye. Hhayi ngixolele ingane phela isanelokolo. Angimazi nje lo. Athandwa. Lo baba lo yena obesengihlekisana naye. Umandla uzoba ubaba wakho. Angithi nami kumele ngijabule njengoba ubaba wakho esengekho emhlabeni. Hawu, ingakho nje ma wabulala ubaba. Bengisacela indlela. Hawu usuyahamba nje? Hey bo, usuthatha imali ukuthi ngabulala ubaba wakho mina. Ma, akekho umuntu ongakwazi lokho. Nawe futhi uyazi ukuthi ngiyakwazi mina. Manje usungaze usho phambi kwamandla. Ubungeke usalinda aye ukuthi ahambe sihlale phansi sixoxisane ngalolu daba. Ayikho into ezoxoxisana wena ma. Wambulalelani vele ubaba? Lalela, lalela mntanami. Ubaba wakho wayengihlukumeza, engishaya. Oh, Nkosi yami. Ayiwanda ngizoshawelani-ke namhlanje. Indaba ma uzoshawa ubani? Nangu ubaba wakho uphuzile. Yo, Baleka ma, ngcono uhambe kamakhelwane, baleka. oh, ngizobaleka ngishonephi ngoba nangu umuntu usefikile useqhamukile manje. Hey, baba bandendlini. Sikhona baba. Ikhona nani? Banganuka nje la endlini, akubhekwe ngani? Umbukani? Baba ngimemezele. Wenzeni mnu? Akana Ingane manje usushayela. Kuphekiwe ngani? Useka, kuphekiwe ngani? Kuphekiwe ngani wena? Awuphaka lapho wena. Ungaboni sengiyabona emsebenzini. Mama, phuma sibaleke. Phuma mana. Yenza benza lutho Angene nje lo uzongithola ukuthi ufana nobaba. Mama, ngicela sihambe bandla, ngicela sihambeni. Kanjani ngiyacela. kiwa? Hey kusaka yikho into ekhalayo la. Sengilambile phaka. Ma, ngiyabuya ngisobiza umalume. Sibani bona kuba ngishaya. Sithando bekunjani ebusuku namhlanje? Khathali. Intombazane yangenza into engakithi. Baba kungihlukumeza. Angangathanda ngiyenze kodwa isimo sesiphoqile. Kodwa ma usoze ngibulale khona. Ncingise indodakazi yami. Ncingise, ncingise. Ncingise. Hawu, awusho-ke phela mama, nagcine nikhulume nafikaphi nomntwana ngaloluya suku. Ungagcina ngikwazile ukukhuluma naye. Usho ngaleliya langa ngani? Ehhe. Wagcina wehlisile umoya sakhuluma saba right. Hhayi kuhle-ke impela lokho. Ajabulisa lawo mazwi. Asithembe ukuthi-ke njengoba naye ngizomthatha sihambe-ke siyohlala ndawonye. Nalokho futhi uzokujabulela. Awu, ngeke angakujabuleli lokho. Kakade wayefuna ukuhamba la. Kuwukuthi-ke sasingazwisisi ukuthi siyaphi. Hhayi vele phela nami bese ngimtholile umuntu ozothenga lo muzi la. Indaba ezimnandi bo lezo. Kakade sase sifuna ukuhamba la. Akwenze kusheshe nje sengifuna ukuthi sizohlala sobabili. Hhayi ake ngihambe-ke nami-ke. Ngisapholisa amaseko. Ngize ngizokwazi ukuthi phela ngisheshe ngibuye. Oh, awusheshe-ke uyomlanda lo muntu ukuze sokhuluma lolu daba siluqede. Ngiyacabanga ukuthi nale ngane la ngithume khona isiyabuya manje. Hhayi vele mina ngizophuthuma ngibuye manje ukuthi nje ngixhumane nalo muntu sihlangane mese siza ngala. Okay-ke. Sawubona ma. Hello baby girl. Ninjani? Right kodwa ma? Ngiyaphila mntanami, ukukhathala nje kuphela. Uhambe kanjani la ubuye khona? Ya ma, ngihambe kahle. Kade ngigibele noNontando. Cabanga ukuthi angikhonzi. Hey bo, uNontando, yazi angisamazi. Umuntu bengifuna ukuthi silixoxe. Angani ngiyakhumbula ukuthi wawuthe awusathanda ukuhlala la. Amaphupho akho asezofezeka. SinoNdlovu besicabanga ukudayisa lo muzi. Hey bo ma, sudayiselani ngabe siyawurentisa lo muzi? Mntanami, indaba yokuwurentisa iyadonsisa. Ngcono sivele siwudayise wese kusekhona umuntu ozowuthenga uyabo. Sifike lapha kaNdlovu sesinemali. Hayi bo, sesohlala kaNdlovu njalo. Yebo mntanami, uNdlovu uzosinakekela. Unayo yonke into. Hhayi-ke musho kanjalo ayikho inkinga. Eyi kodwa ngiyakhala kumuzi kababa. Ingakho kungcono ukuthi sivele siwudayise. Hhayi-ke kulungile-ke ma. Ningangena. Asingene siyabonga. Angahlala khona la. Athanda. Ngicela ubakhelela amanzi. Yeah. Sawu usheshe ngempela ndodakazi. Ncanekiwe la. Eish, naye maSikhosana umfowami Velasi lo engihamba naye uMthembu. Niyaphila kodwa ekhaya? Awu siyaphila baba uVelasi. Hhayi, yiyo-ke mama le ndoda le ezothenga umuzi phela. Oh hayi siyabonga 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 baba uVelasi. Oh, asibonge ndodakazi. Sibonge sibonge sibonge. Wemndeni wakaSikhosana ngithanda nje ukubonga leli thuba mfowethu. Ya ibinqa izivele kumina and lo muzi lo ngiwubuke ngawuthanda muhle wona. Ngithe nje angabe ngisapholisa amaseko ngibhedane ngisheshe nje ngiphuthume. Bengisacela umuntu nje ozongivezela nje la ngaphandle ngithi nje ukujikela ngibuke igceke lami madoda. Eyi kona kuhle ngiyabona la kuhle. Oh besacela baba uMandla kube wona omkhombisa igceke la ngaphandle. Hhayi, kulungile kulungile mama. Sihamba sipholisa amaseko. Eyi wahamba ngampela umuzi kababa. Usekhathazeka ndodakazi. Ugatsheni nawe ngibona ukuthi indoda elungile izosiphatha kahle. Lencwadi ngibhalela ubaba. Ngithanda ukubonga, indawo yinhle, iyangigculisa and futhi angabe ngisapholisa nje maseko, angisale ngise ngiyikhalisa nje epalini. Awu, yiyo le. Hayi. Indoda amadoda emvelasi. Sibonge lapho ndona, hayi sibonge sibonge. Hawu ma, indaba ingene kuyena ingangeni kuwena. Hayi mntanami khuleka. Yeke kanjani? Lemtshela ukuthi ngikhumbula mama, oh mama, yeah. Amandla. Sabelo. Baba. Baba. Uzani ngapha bafana bami. Baba. Kundelani ngapha bafana bami. Hlalani khona la. Kwenze njani manje iqhawe yami? Wasibiza ngokhulu nje ukuzuma. Hayi alikho elibi ndodana, akusamele ngathi mina ngiyixoxele nabafana bami. Awukahle egatsheni. Wena wagcina nini ukusibiza ukuthi sihlalela nawe kanje? Lokusiza gatsheni ukuthi uphumele obala kwesinqa sesele. Usitshele ukuthi kahle kahle yini wena lo sibizele yona la. Hayi bafana bami, into enginibizele yona la namhlanje ukuthi nje ngizonazisa mayelana nomndeni waSikhosana ukuthi phela usuzoba ingxenye yethu la ekhaya. Baba, uma usuthi umndeni, ukhuluma ngamuphi umndeni baba? Ngoba phela sazi thina umama uSikhosana. Uma usukhuluma ngomndeni kusho ukuthi abantu laba ababili noma abathathu. Hayi awusichazele ngempela kuya kwenyathi. Hayi phela bafana bami, uma ngikhuluma ngomndeni ngisho umama kanye nendodakazi yakhe ukuthi phela sebezohlala nathi. Kodwa Gatsheni ungasitshelanga wena ngendodakazi. Ayike, ayikho into esingayisho, umuzi wakho. Hayi vele bafana bami ngeke ningigolozele, kukwami phela la. Ngimosha umthetho. Siyacabanga eGatsheni ukuthi usuqedile ukufuna ukukhuluma. Hayi bafana bami ngibonga nje indlebe yenu mina ukuthi ngikwazile ukungilalela. Yabona-ke, yabona-ke batha-ke. Yabona-ke le ngane ngathi ngakubaba-ke le ngane. Ya, kube lezi sibona lapha ko-Instagram. Ya. Hey, akushiwo Gatsheni, akushiwo. Hawu, hawu. Lalela wena baba. Yabona-ke ukuthi le ngane le yinhle. Asingabangisani-ke la. Singabisabangisani. Wena usuyoshelela kumina la. Uyangizwa bafo? Khululeka-ke bafo, khululeka. Yabona phela lapho, khululeka impela bafo. Kuyoyodwa phela ngokuthi iwela bani kuqala. Uyabona-ke manje bafo, usuyayilahla-ke mase usho njalo. Usuyayilahla impela-ke manje, usuyaphuma esandleni. Awu, yini kanti kunjani lokhu? Manje phela bafo, zoba zoba impela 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 nje. Wena-ke usuyomthatha. Oh, welele. Oh, welele. Sizwa sami phela ubabongala. Kuyisono sami ukungibona ebaleni. Ufile, ufile, ufile. Ubulawe isono sakhe. Isono sami akakhonanga yini ukusithethelele. Oh, oh. Oh, oh. Felo, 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 Yenzani wafunani kandekemi? Wafunani kandekemi? Felo, felo, felo. Yanaye bafana bami, uwona mndeni-ke lo ebengingitshela ngawo ngaso sonke isikhathi. Oh, hayi baba, sizwe phela, sizwe. Siyajabula nathi. Nathi siyajabula nathi bafana bami. Ya bafana bami, ngizothanda ukuthi ngibazise mina ngibethule. Laba engibabona la, umama uSikhosana lo phambi kwenu nendodakazi u-Athanda. Hayi alikho elibi baba. Usuke vele wasichazela ngapha. Ehhe Masikhosana, yiwo-ke lawa amadodana ami-ke engangitshela ngawo, uSiphamandla noSabelo. Niyaphila-ke kodwa Siphamandla? Oh, hey, kuyaphileka, kuyaphileka. Siyasho nje. Kuyancengeka impela. Hayi kuhle, kuhle ke bafana. Mfana wami, ake nithathe lezi mpahla ningibeke zona ngale kamereni. Ufile ufile ihlazo umkhonto ukwazi ekhaya baphele babami izono zizothethelelwa zosula lezo nyembezi ngimfihlo. Babukeka belungile yazi labafana. Masikhosana, elokhu abafana phela kade ngithumile, kade ngihambile, sekuphela ihora manje, kathi bakuphi? Mhlawumbe kugcwele baba esitolo. Uthi mina ngibaba ngibabheka. Hhayi wena, wena buya wena qhubeka nomsebenzi wakho wesikole, umakho uzohamba uyobabheka. Abe. Hawu, nawu abafana sebeyabuya. Hawu, senibuyele bafana bami, kade sinilindile. Hawu, bafana bami, niyiphethe kodwa lento ebengimcela yona. Bekugcwele oledi, asikwazanga ukuyithola. Bekugcwele esitolo noma nihlupha ngisho ukuyibheka. Hayi-ke, ngoba ngathi awusikholwa-ke mfazi. Khola lokhu ufuna ukukholwa. Mfazi, isibindi esingaso ungibiza mfazi usithathaphi? Ngiqome wena yini? Hayi sis wena. Awusiyona ne type yami wena. Manje, usho umoya ndodana. Hlisa umoya, awuthi ngikhulume nawe mfana. Ehlisa umoya baba. Ehlisa umoya. Ehlisa umoya. Phamane ndodana, angikufundisanga kodwa mfana wami kanjena. Nabe uyangisola yini? Angani umfazi wakho lo ngishayele la. Baba solo kwafika nomfazi lo wena sasinakho wena. Ngathi uyakukhohlwa lokho. Hlezi unakene naye la. Mfana wami, akulona iqiniso engikhuluma, akukho njalo. Uma wakho lo, ngisacela nje into engazi unqobe yona, wehlise umoya, singene la ngaphakathi. Siphamandla, asingene ngaphakathi, Siphamandla. Asingene ngaphakathi mfowethu. Kodwa angivumanga nje mina la. Hawu. Awu Vilakazi, hamba kahle futhi. Siyaphileka, Nazo, siyaphileka. Nazo, nazo, angisawazi. Khona mbuzo. Hayi phela Mvelase yagcina nangalo luyasuku phela sidayisa loya muzi. Ngathemba ukuthi usakhumbula. Mfowethu, bengisacela ukuthi sihlale phansi kancane lokho sithi ukubhunga ngalo loluya daba lolu. Angiyiboni inkinga lapho nsizwa yakwethu. Hayi singahlala phansi. Uzwa ndoda amadoda Mvelase, manje kumele phela sisherelane lezi mali phela ngakuloya muzi lo esawudayisa phela lapha kwaloya mama. Vele nami ndoda amadoda ngizele kona lokhu la. Ngizele nje ukuzokutransfera yona nje le mali le. Hayi ngiyakuzwa Mvelase ndoda amadoda, nami ake ngiphuthume ngasekhaya nomama sekuyikhathi zakhe lezi ukuthi abuye phela ngasetohweni. Hayi bafo, uyabona nje lokho akudingi ngisho kwenza nokuthi uzwani mfowethu. Wena nje mfowethu khululeka, iqondiselane nje manje nje mfowethu, ihlangane nje ihlukane uyayizwa indaba yakho. Hayi Mvelase, me kunjalo-ke ndoda amadoda. Hayi ayivele idume Mvelase, ayivele idume. Ngakusakhulisa amaseko. Hayi Mvelase, nalo mfazi sengoze ngimfice sefikile nasekhaya. Hawu. Hawu uyasho uyangena Mvelase. Hawu uyasho uyangena ndoda amadoda uyaphuma. Hayi Mvelase, ake ngikushiye ndoda amadoda esiyobonana nami ngeke ngiphuthume ngasendlini. Oh, hayi. Awe Gumede. Hayi ngiphuma kuyena yonke into sesiyilungisile. Hayi nezezimali. Hayi usengithumele impela. Hayi kulungileke ndoda amadoda. Nazo. Qula ekhaya. Awusabona baba usubuyile? Hayi sengibuyile mntwana. Awu khathala. Aqela phela phathele mntwana. Ngiphathele ini baba? Thanda. Bheka lapha. Awe ma, kuyabenyathi. Ngaze ngayithanda yinhle. Impela. Yebo. Buka-ke mntwana. Ovele nje uyilinganise ukuze ngibone phela ukuthi ifanele kanjani. Ayi baba, othi ngiyilinganise ngizobona ukuthi ngilingana kanjani. Hawu, baba baba umnyango manje. Akulutho ndodana, akulutho. Tada, baba injani? Uyangivalela? Yabo ngifuna ngibone kahle uma uze. Thini wena baba ngalokho? Ngiyabonga baba. Yeah. Baba sibatetela ke manje. Baba. Baba ngiyeke. Baba wasa. Ima ndodakazi, ima ndodakazi, ngesithatha isikhathi esibi. Ima ndodakazi. Hayibo, Gatsheni, uyenzeni ingane yami? Tesi, tesi ma. Tesi, tesi, tesi ma. Tesi. Uyaphi Gatsheni? Buya la. Gatsheni! Gatsheni! Urephile, urephile, Gatsheni. Gatsheni, Gatsheni. Wenzeni Gatsheni? Gatsheni wenzeni Gatsheni? Baba. Wenzeni? Baba, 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 baba. Kodwa Gatsheni imisebenzi yakho iphelele. Ingane wathi ngasimbulale. Mama, asambe sibuyele ekhaya, asambe mana. Okay, mntana basala. Baba. Ukhetha ukushiya kanje baba. Sanibonani ekhaya. Yebo njani? Oh, imali yomuzi yaze sikaze sayithola kuze kube manje. Sengikhuluma kanje ngoba noGatsheni esengasakho. Thina sihlangene nalokho esakhuluma nathi noGatsheni. Siyamuzwa ukuthi usemuva manje. Ukhuluma ngani manje mama? Hayibo phela umuzi kababa lona. Hhayi-ke noma seningampelele la kwami la komthetho. Kodwa mama ngakutshela ukuthi sinodayisi lo muzi. Buka manje. Akusasizi ngalutho lokho asinamuzi vele senze njani? Uthando mama lasihlanyisa wazodayisa umuzi nemali futhi awuyitholanga unjalo. Asikuleni kaGatsheni. Yabona-ke mama, ila engayikhona-ke mina lapha ngiyi.